happiness comes from within. Bob Marley once said, and I open quotes, "Money is numbers, and numbers never end. If it takes money to be happy, your search for happiness will never end." It close quotes. Money will never make a person happy. I've seen people with money that are so unhappy, it is not even funny. Sanibonani balingane mabhongo namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa bengithi lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Sizokwenza isitatimende esibekwe ngalolu hlobo. Izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kwabanye abantu abasondelene nathi. Fakazela lesi sitatimende ubhekise kokwenzeka kule noveli. Umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya siluphendula ngokulwahlukanisa kathathu. Kube nesingeniso, umzimba nesiphetho. We've been doing this since humanity began. Kodwa-ke ngokwesitatimende umbuzo omude siwuchaza kane ngokusebenzisa igama lesiNgisi elingu-pill. U-P ka-pill umele u-point of departure. U-E ka-pill umele u-explain. U-E wesibili umele u-evidence. U-L umele u-link. U-P ka-pill, u-point of departure lo ukhulunywa ngayo, uchaza iphoyinti ozoqala ngalo. Kuyoba kuhle-ke ukuthi uma uqalise njengoba ubuzokwenza uma ubhala indaba edazinkani noma indaba eqophisayo, ngokuthi uthathe uhlangothi. Ungasebenzisa amagama athi ngiyavumelana nalesi sitatimende esithi, noma ungasebenzisa amagama athi kuliqiniso ukuthi musuqedile ukuthatha uhlangothi, bese uchaza, u-explain-ke loyo. Uchaza ini? Uchaza uphawu lokuhlaziya oluthintwe leso sitatimende. Hawu, uluphi uphawu lokuhlaziya oluthintwa isitatimende esifundeka ngalolu hlobo? Izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kwabanye abantu abasondelene nathi. Uphawu lokuhlaziya, inkomba, umbuzo omude ohambisana nalesi sitatimende yilona obizwa ngokuthiwa indikimba. Mayelana nani indikimba yalo mbhalo wobuciko? Emayelana nothando. Lo mbhalo wobuciko, abalingiswa abaningana bathatha izinqumo ngakwezothando ezingabaphathi kahle abantu abasondelene nabo. Sesiyabona. U-P ka-pill no-E wokuqala isona singeniso, okuchaza ukuthi u-E wesibili umzimba. Ngakho-ke la sisazobhala impela ngoba kufanele siye embhalweni wobuciko siyocaphuna izibonelo ezifakazela lokho okushiwo isitatimende. Isiphetho sakhiwa u-L ka-link, where you link up everything, uxhumanise konke okusendabeni ngokubhekisisa umbuzo noma isitatimende bese uveza uvo lwakho. Esiboneke besithini isitatimende okwesithathu-ke manje? Isitatimende besithi izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle ebantwini esisondelene nabo. Ngizobhala igama elithi isingeniso ngosonhlamvukazi bese ngiqalisa ngalolu hlobo. Ngiyavumelana nalesi sitatimende esithi kuyenzeka abantu bathathe izinqumo empilweni ezingeke zabaphatha kahle
laba abasondelene nabo. Umbhalo wobuciko sibona abalingiswa abalandelayo abathathe izinqumo ezingabaphathanga kahle abantu abasondelene nabo. Sibona uMhlengi, uNgidi, uNontobeko, uXolani kanye noSibusiso obizwa ngelikaSibu. Izinqumo ezingabaphathanga kahle abantu zithinta indikimba yothando, indikimba umongo. Lokho okubalulekile umbhali ahlose ukusiqwashisa kukho yiqiniso umbhali afuna ukusethulela lona umsuka wento ethile. Indikimba yalo mbhalo wobuciko uthando. Kunezinhlobo zothando ezahlukahlukene. Uthando ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Ngani bami nani bafundi, sengizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Ngaphansana nje kwalelo gama bese ngibhala igama lomlingiswa wokuqala engizoxoxa ngaye, uMhlengi. uMhlengi unothando lokuzithanda yena, uzikhetha yena, udela konke. Udela intombi yakhe yayimthanda uNontobeko, udela uyise owamkhulisa eyedwa evuka naye engenamsizi. Lolo thando lokuzithanda yena olwamenza ukuba abeke ithemba lakhe esibhedlela esasinochwepheshe ayebona kahle ngokungangabazi ukuthi amaphupho akhe ayesezophumelela. Uthando lwakhe olwabantu abanobulili obufana nobakhe. Isinqumo asithatha-ke esokuba ahambe ayoguqula ubulili bakhe. Leso sigameko leso saba nomthelela ongemuhle ngoba sashiya uNontobeko ekhala izinyembezi engazi ukuthi kungani manje uMhlengi esethi uthando lwabo maluphele ngaphandle kokumnikeza isizathu esiphathekayo. Ushayiswa imoto kaNkululeko nje uNontobeko akazenzi, kumnyama emehlweni, akazi ukuthi uzothathani ayihlanganise nani. Uthando lokuzithanda yena luqhuba uMhlengi lumqondisa eGcilima kuyise eyochaza ukuthi yena ugay. Leso sinqumo leso sokuzithanda yena asibanga nomthelela omuhle ngoba kwabalukhuni kuyise ukwamukela ukuthi njengoba yena angaganwanga impilo yakhe yonke efuna ukubona indodana yakhe ikhula kahle, waze wayithengela nepulazi elalizoba yisipho phela. Konke lokho ubekwenzela ize. Umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva. Lelisu lombhali likucacisa kukhanye bha ukuthi uNgidi akaphathekanga kahle. Isinqumo sikaMhlengi asibanga nomthelela omuhle. uNgidi ukhumbula indodana yakhe imtshela insambatheka, ukhumbula eyixosha, ukhumbula eqwasha engalali, ukhumbula eya ethuneni lomkakhe eyoguqa ekhihla isililo engenakumvusa ekhungathekile. Isinqumo sikaXolani sokuvumela ukuthatheka esemhlanganweni wosomabhizinisi kulungiselelwa indebe yomhlaba yonyaka wezi-2010 sibanga nomthelela omuhle kunkosikazi wakhe uLungile. uXolani uziba ngisho novalo olwalumbelesele ngokumthwansula lumuthi heqe. Isinqumo sokuba nguthathekile
samenza wakhohlwa izinto ezibalulekile ezinjengalezi. Okokuqala, ubezohamba nomndeni wakhe baye emcimbini, useyakhohlwa lokho, usangene. uXolani useyakhohlwa nokuthi akaphuzi bakithi. Usezofika thini kumkakhe uma efika enuka utshwala? Ezizwa enamahloni ukutshela uMahlengi ukuthi yena sewaphuza lokhu okuthambile okufana nojusi noma unemenayithi. Kanjani? Okwesithathu, uXolani uyakwenyanya ukubhema kwabantu besifazane, kodwa akanandaba nokubhema kukaMahlengi. Konke uXolani ayengahambisani nakho sekuvele kwaba kuhle emehlweni akhe. Useze wabona sengathi washesha ukuganwa. Ukuba ngothathekile kukaXolani akumbanga nomthelela omuhle. Unkosikazi wakhe akaphathekile kahle. uXolani phela akasadli kanti ubuye emsebenzini, into engajwayelekile. uXolani unuka utshwala phu, uphuzile, into abekade angasayenzi. Aphinde anuke namakha abizwa ngokuthiwa i-Red Door. Yandwaza uXolani, uhluleka ukulala. Seziyambuza uLungile ukuthi kungani ukuthatheka kwakhe ngoMahlengi kumenza ukuba aze aphuphe amemeze igama likaMahlengi eduze kukankosikazi wakhe. Sangana uXolani, ayikho nento okwakuvuma ukuba ayenze. Uthi angenza lokhu abone uMahlengi phambi kwakhe. Nokuqamba amanga athi uya ebanganini bakhe, kanti uya kuMahlengi uzomphathela iwayini kanye nepitsa. Sisinqumo sakhe sokuba abe nguthathekile, ahluleke nokuhlala emzini wakhe. Saba nomthelela ongemuhle ngenkathi esebuya. Mfimfa igazi, iskipa abekade esigqokile singasabonakali nombala waso, sesibomvu debhu. Unkosikazi wakhe uLungile wavele wabalisa wathi, hhayi, kuyozwakala. Uyandwaza uXolani, usefunde nokuba budedengu. Ushiya izingane zizodwa, iy'ngane ey'ncane akhiye emnyango, ahambe aye koJohn Doris nesithandwa sakhe esinguMahlengi beyokudla ukudla kwasolwandle. Kube mnandi, kube njeyana. Kanti akabuzanga elangeni. Ngelinye ilanga woshiya izingane zizodwa, ethebuya azithole ukuthi zasha zangqongqa. Isinqumo sikaXolani sokuba ngothathekile sagcina sesikapakela nasezinganeni zabo. Asihlukumezanga kuphela unkosikazi wakhe uLungile, sagcina ngokukhipha umphefumulo. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha. Nisale kahle, niyathandwa.